Sike sathi ukulingeka nobaba wakwakho. Hey, mbawonga bani? Umuntu wakho, umyeni wakho. Muphi umuntu wami? Mhlawumbe usho omunye umuntu. Muphi umuntu wami? Awona unomkhwana kuphela nje awunawo omunye Lo umuntu. esede naye mina. Yebo Lo esede kunjalo. naye. Yebo. Akwazi phela. Akwazi. Angihlanyisi mina akwazi ukwenza konke lokho okushoyo. Akwazi. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Niyazi-ke kulolu hlelo bafethu la esike sivumele abantu ukuthi if ever khona into ofuna ukuyiconfessa, ofuna ukuyisho komunye umuntu, uyigonyuluke, uyikhiphe noma ngabe kuthiwa isigaxa singakanani. Feel free ukuthi uze la kuthina. Thina siyakunikeza lelo thuba. Uvele ukwenze nje lokho sikusupporte futhi mekuthi khona la esingasiza khona singenelele futhi siphinde sikusize. Njengamanje nginoseso seduze kwami ngokukhulu ukuyithoba bafethu ngicela ukuthatha leli thuba ngimbingelele. Sawubona dadewethu njani? Yebo sawubona ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ungitshele nje sithandwa sami ukuthi uqhamukaphi and ufisa sikusize ngani thina as Black Life TV la kulolu hlelo. Ngiqhamuka endaweni yaseMalangeni kulapha phesheya komkhomasi. Hayi eMalangeni. Yebo. Kamlangeni. eMalangeni. Ayingeke kodwa ubone ukuthi iyahlangana lento. Ngiyachazeka-ke uma usukhululeka because enye into abantu ufike serious vele usukazi ukuthi lento emphethe isuke inesisindo bese ba-tense kanti mina ngifuna ukukhululeka. Ukukhululeka kwakho kuzokwenza ukuthi nalo muntu ofuna umtshelana ungabi khona into ozoyishiya eceleni. Mina ngizile ukuzokujaja la, ngizoku-advise bese ngithola more information ukuze kube lula ukuthi ngikwazi ukukusiza sithandwa sami. Si-right. Awuvele uhlale phezu kodaba-ke dadewethu, funa sikusize ngani? Ngizocela nje ukukhipha imfihlo enginayo ngomunye wozakwethu. Lo sisi lo ngizwane naye kakhulu. Ngaze ngazwana ngisho nanomyeni wakhe. Sazwana, yebo sazwana nomyeni wakhe. Hayi-ke kwaze kwadlulela ukuzwana kwethu-ke kweqa-ke manje kwaya ngale. So manje inkinga yami-ke sengifuna ukuthi ngimtshele ngoba sesiside isikhathi siswana nomyeni wakhe naye futhi ngokunjalo. Sile simfihlele uzakwethu lo. Okay, wo. Ukuze sihambisane. Nazwana kanjani nomyeni wakhe? Nazwana? Uyazi na ukuthi ikade negundane. Muke wayibeka ndawonye. Nimosha mase nithi ngiyazi. Kodwa-ke kulungile usho ukuthi nizwele ngokuthandana, ngokujola. Kunjalo sisi. Oh hayi qhubeka sithandwa sami. Sifuna ukuthi nombukelazi ukuthi kukhulunywa ngani. So mesizwana hayi angifuni ukuqamba amanga sisi hey. Hayi kona into yomuntu okuthiwa iyisilima ngoba athi isuke bemnandi. Into entshontshwayo Hayi manje sengiyabona ukuthi ngeke sengifila guilty ngoba lo wesimame kade sazwana naye sengifila guilty manje angisayifuni lento, angisayifuni lempilo engiphilayo. Uyazi umenza umuntu isilime behleka ngokuphelele kuwena kanti uyazi ukuthi umudla ngale ngemumva. Ibhlungu and sengiyabona indlela esimenza ngayo isilima uthi noma ngiqoqela izinto kanti mina ngiyazi ukuthi imbangele mina. Uyayibona lonto leyo and lento isengiphatha kabi yabo manje sengidla kakhulu yacabanga ngase-2023 kuze kube manje yena akazi baneminyaka nalomuntu wakhe ba right nje ngibafice be right emva lokho uma sekufika mina ngafike ngafaka unyawo lodaka. Manje sengithi ngicela ningisize bandla ngifuna ukumtshela manje ngoba ngithembe ngithi ngikhuluma nalo wesilisa wavuka nje bovu wathi uzomqala ngalaphi. So mina-ke sengicela nina ukuthi ningilekelele ekuthenini ngizomtshela ukuthi ngenze iphutha yena ngizoxolisa and at the same time angifuni futhi baxabane, angifuni amyeke umuntu wakhe. Ngifuna nje nanokuthi ngim-advise ukuthi angamyeki umuntu wakhe, umuntu ozoshenxa imina. Manje inkinga enginayo akafuni indoda ayifuni, izwile phela into emnandi. Eyakhe emnandi. Ngiyakuzwa-ke. Izwile indoda manje nginaleyo nkinga-ke sokuthi angazi ngenze njani. Ngiyamthanda umngani wami. Nayo le ndoda lo okay hayi sengiyabona ukuthi hayi ngeke kuzoze konakale kakhulu. As much as sekonakele vese kodwa angisafuni ukuze kuqhubeke kakhulu ngoba uzomana qhamuka ungoshe ekhaya. Ya. Bese kuba njani? Okay, awungiphe la. Niqala nini nendoda ukuthi nitshontshane?
Siqale nje isikhathi esiside kakhulu ngoba ngo-2023 Hayi wena. ngiyatshela. And into ebuhlungu iy'nkinga angixoxela zona umngani wami izona lezi ey'dalwe yimina. Okay. So uma ucabanga umngane wakho uzothatha kanjani lolu daba ukuthi simply because you've already mentioned ukuthi wena ufuna ukum-advise futhi emva kokumdlela indoda. Angithi Yeah. umfika wamdlela indoda. Yebo, Wayintshontsha indoda yakhe. Yeah. Uzophinde futhi wena ube u-advisor wakho ukuthi enze njani. Ngicela osekwenzekile ngoba kwenzekile ayikho manje into asangayenza yena. Mina kuphela mina kufanele ngibashiye with peace ngoba yimina vese ngafika bephila kahle ngafike mina ngangena phansi kwabo. Nale ngxabana kangixoxele ngazo sibanazo. Ingani phela indoda isibona omunye umuntu ingakho manje seyibhovumula kuyena uthi sekunezinto eseyishintshile kuyena. Sometimes abuya athi nene ayi ngikhathele kwasho wacima kanti usukaze uthi ukade eyitika ngobani. Uyayibona lonto. So sengisho ukuthi mina impilo yabo izobuyela ekuqaleni if mina mase ngisuke mina sisi. Izobuyela ekuqaleni. Okay, ucabanga kwakho angifuni Ngokucabanga kwami. Ngoba phela mina engidala iy'nkinga. Yeah. Angithi kuthiwa kufanele ususe inkinga ukuze nihlale ngokuthula. Yeah, kona uyinkinga kodwa manje uyinkinga esenze umonakalo omkhulu. Imagine umngane wakhe ekutshela indaba for the past 3 years not knowing ukuthi nawe uyiphathi yokuhlukumezeka kwakhe. Uma find out into ekanjalo uzophinda amthembe kanjani umkhwenyana wakhe going forward ukuthi lo muntu lo angithi sebashadile. Yebo kunjalo. So ukuthi lo muntu lo okwazi ukuthi asukele umngane wakhe athana naye for 3 years azamjikele yena endlini njengomuntu osifazane. Ngiyazi ukuthi uyazi as a woman ukuthi kubuhlungu kanjani ukufila ngathi awuthandeki awudingakali uzuyibona ngathi awuphelele kanti kunesigebengu esikuhlalele la eduzane kahle kahle sesibize ngenyoka ngisho kodwa wena umuntu oba khona eduze kwakho kodwa bekubulala yayizwa leyo nto because uyakhalelwa wena kodwa uyazi kahle ukuthi wena i-reason behind yayizwa leyo nto. So umbuzo uthi kanje kuMagasela uma ucabanga nje ukuthi wena ungakwazi uku-advise uzolithatha kanjani umngane wakho ngendlela omazi ngayo for years lolu daba senze wena uzothi ena ke nami angifuni ukunihlukanisa sekufuna kuphuma mina. Is it because usudelile noma is it because usufila bad ngempela ukuthi umngane wakho uhlukumezekile yena uzothatha kanjani udaba uma ucabanga kwakho nje? Yabona njengoba ngisho ukuthi ngifuna umnikeze advice ingoba I can feel it bad ukuthi into engiyenzilo ibuhlungu as much as seyithatha isikhathi eside kodwa manje bengile ngithi hayi mhlambe kuzoba nje into ezophela nje within kodwa manje hayi naki into iyaqhubeka and ngile ngiyihleka mina ngaphakathi uma ngibheka angikho yini mngani wami iqhutshwa wena indlela ozizwa ngayo ngoGayi noma iqhutshwa ukuthi uGayi unikeza lento eyifunayo. Yes, nanokuthi siyanelisana lapha iyona lento iyona futhi lento eyenza ukuthi uGayi refuse ukuthi mina ngimiyeke. So manje ingakho ngithi ake ngizelani ngoba phela manje ngiyahluleka uGayi akasafuni ukudedela. Yayibona lonto usele ebambelelwe uGayi usethi nje uyabhoreka ngalena naku la ethokomele khona manje of which mina ngirong mina ingakho ngizoyiceba kunina ukuthi ngirong mina ngoba manje lo muntu lo ngiyemzwisa ubuhlungu ungcono ukuzwiswa umuntu ongamazi kunokuthi uzwiswa umuntu owumngani wakho. So ingakho ngithi mina ngizoyizithoba kuyena ngizomcela ukuthi ngicela Nkosi yami angixolele isono engisenzile ngiyasibona nami ukuthi asisekho right angisekho right ngempela. Ngifila guilty ngoba lo muntu lo ngiyamazi and into ebuhlungu uyayithula indaba kumina angithulela kanti uzothula kumuntu oronke vese okuyena oyimbangela. Kuyingozi mngani wami. Kunzima. Awazi ukuthi into entshontsho uyigcina kufana nento uma uboleka ingubo yamngani wakho ave kufanele then yena. Yeah. So into efanayo ke nale yenzeke kumina nomngani wami ukuthi wafike wangitshela ukuthi okay kukanje ushadile ngangikhula ngisho emshadweni okubuhlungu. Ubhuti methi-ke wena nje ubusuconfessile kumkakhe athi yena uyamshiya still umkakhe noma ngabe uyamshiya wena but ngenxa ukuthi usezwe i-taste yangaphandle ukuthi imnandi nokuthi mhlawumbe khona abantu abangcono kunalo muntu ahleli naye still umngane wakho uzohetheka angathandani nawe ngoba wena uzobe ungasafuni aphinde amshiye nomngane wakho ngoba esecabanga ukuthi ikhona lento ewuwena out there uzozizwa kanjani ngalokho? Ilapho-ke la izoba buhlungu kakhulu-ke inhliziyo yami kodwa mina ngokwami ngingasho ubhuti naye ngingam-advise ngokuthi no akangamshiyi
akaqhubeke nayo cause wayengeke ashade naye engenayo inxasa yayizwa lonto yena konakale ngokuthi ezwe yami ukuthi inenxasa wabona ukuthi njengamanje ubonile nawe uyabona ukuthi iphutha leli me umuntu ononembeza nawe uzoyibona lento waphela wayengeke amshade uzakwethu engenayo into le yakhona emnandi futhi wazi wathatha wafaka umuntu nje iringi wafaka iringi ingoba wayezweli taste uyayibona lona ngiyakuzwa mngani izinto ezimnandi nayithanda ngeke ngizwe kodwa ngobhuti bami ngenze ukuthi ba wrong nabo bathe namhlanje abanye abantu besilisa bazoconfirma la bathi abantu besilisa bona bebethatha umfazi basuke bengathathi inxasa leyo lenkomo leyo osebenzisayo base bethatha umuntu onomqondo nayo phela iyadingakala kodwa nje ibonus akuyona into etheni abangasuka ukuthi usengashada umuntu ngoba nakhe amlethe kubo ngoba nakhe inxasa imnandi kwesisikhathi uthanda ube nonkosikazi uphinde ube nomuntu ozokujabulisa uthola ukuthi lokujabulisayo umqondo awukho kodwa inkomo istofu sikubani 66 so umbuzo wami wena nje mengase kuthiwa unikezwe ithuba after yonke lento ngiyayibuka nje nami njengomagasela yabo angiyona expect mengase kuthiwa unikezwe ithuba lokuthi ungangena esithenjini ungavuma ungena esithenjini mengase akuvumela umngane wakho ukuthi ungene esithenjini nomfana nomuntu wesilungu nalo nomfana wakhe ungenze njani ngingavuma anginankinga nesithembu magasela ngingavuma ngiyabonga and into yabona ama-advice engingamnika wona ngingamthatha ngithi mina bona-ke manje sobabili njengamanje sihlanganiswe nangoku usizwe yes so nje ahlanganiswe usizwe nayo indaba manje ufaka igama lasizwe okay kulungile kodwa qhubeka yena njoba ehlanganisele sobabili akangatshengisi ukuthi uthanda kakhulu wena mina ungithanda kancane ila izosuka khona ingxabano yena kabhalansise isithembu sakhe yilapho-ke sizozwana khona nawe ukuthi okay sithanda umuntu oyedwa happy asinankinga as much as ngeke ngikwazi noba uthi unjabulile yes so mhlampe naye akwazi ukuba happy ngicabanga usazoba happy ngoba uthi wena menolaka ngaleme ukuthi ungakwena mhlawumbe kodwa uzokwazi ngoba phela egcineni zomkhumbuza wena njengesithandwa sakhe esithanda ukufika ukuthi hayi lo muntu mumthanda ubuyisele lapho angiyindawo wayengeke amshade engamthandi wayengeke amshade engamthandi shuthi khona lezi zinto ezinhle ayembona kuyena Hlaniphile ntombazane ngiyayithanda umqondo wakho umngozi babo unyoka ongene ngabo kodwa ukuthi uze ngenhloso enhle awuzile ngenhloso yokuthi uzotshontsha ubaleke bese kuba kwakho wedwa I love that about you Mbukelo Black Life TV uchaze lonke udaba usiswa seqhamuka le emalangeni wachaza lonke udaba uyazwelana nomngani wakhe kodwa kusalayo akushintsha ukuthi yena usebenzise ubuqhenseba wathatha umuntu futhi not umuntu wanomba umuntu kamngani wakho omthembayo uthulula zonke inkinga zakhe kuyena anyways asikho ke thina lapho ukuthi sizojaja and futhi asibizeliwe lokho sizomeseka nje ukuthi ayikhiphe lemfihlo yakhe siyithola ukuthi iqhamukaphi and nje bese la yini emenza ukuthi manje abone kubalekile ukuthi akayisho kodwa ngoba unama good intentions etop ukuthi umngani wakho uzokwazi ukulamukela lo daba avume mhlawumbe abonkosikazi kwesibili kwazi ba I think yona solution esingaba nayo lokho kunye ke angazi umngani wakho uzokuthatha kanjani ngoba ngiyazi abantu besifazana abafuni ngamadoda abo asenzeni kanje bafethu asambe somfonela usisi sizwe ukuthi uzothatha kanjani lo daba Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthethe endlini ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Hello? Yebo sawubona sesunjani? Ngiyaphila sisizwa. Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela ngifonela ngikwa Black Life TV ngenza uhlelo olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo.
Mengisacala bandla ongiphi indlebe khona usisi wakho la office ukukhuluma nawe. Angazi usisi wakho noma umngani wakhe kambe sengikhohliwe Nkosi yami. Umngani wakhe, umngani wakho. Ngingamnikeza bandla ifoni Sandra. Ya khuluma mngani. Ya onjani? Ngiyaphila ngisemsebenzini ukhuluma. Kunento mfethu engifuna sixoxe nawe. Angazi uzoyamukela kanjani kodwa nje ngiyacela bandla noma ngabe ifika kanjani kuwena kodwa ngicela ungawuphakamisa umoya. Ayisakhumbula ukuthi mina nawe siyazwana. Kakhulu sizana kakhulu kabi nje. Kunesedlule khona. Yeah, and uyazi ukuthi uma unenkinga uza kumina ngithi. Yebo. Ngeke manje kunento ebese ngihlale naye isikhathi eside ngiyabona manje ukuthi ayingeke sengingaphezu kwami angisathandi indlela eseyenzeka ngayo. Ngizoke ngizeke ngizile. Njengoba ngishilo nje nasekuqaleni ukuthi yona inzima manje ngithi angizoyivuma la kuwena angizoyikhipha namhlanje kona njengoba ngishilo ukuthi isikhathi esiside kodwa sengithi hayi namhlanje ake ngiyibhodloze. Sungishayisa ngovalo-ke manje khuluma. Ayithi ambona ubaba kwakho. Shothi kube khona okwenzakalayo phakathi kwami naye kodwa hayi phela kambi. Angifuni ungizwe kambi mnganami. Kodwa nje khona into esike sathi ukuthi nqomnqomo naye. Yini enjani benikhuluma kwenzakalani? Okay. Shothi lento le bese ngithi asiyeke naye wanqaba ngoba manje menqaba-ke ngabona ukuthi ingcono ngimane ngisho mina mnganami ngoba izovela kabi mase ivela ngomunye umuntu ngcono uzwe from the horse's mouth yabona. Ngathi ukhuluma kancane awushishisele eyiphi into-ke? Sike sathi ukulingeka nobaba wakwakho. Mbaba ngabani? Umuntu wakho, umyeni wakho. Ngapha umuntu wami, mhlawumbe usho omunye umuntu, ngapha umuntu wami. Awona unomkhwana kuphela nje awunawo omunye Lo umuntu. esede naye mina. Yebo kunjalo. Yebo. Awukwazi phela. Awukwazi. Angihlanyisi mina awukwazi ukwenza konke lokho okushoyo, awukwazi. Cha, phela emhlabeni mfethu ukuthi uthi nami ngalingeka ngendlela. Umhlaba ungangitsheli nje ngomhlaba. La ndoda yami ngikuthembe kangaka. Njalo ngisho ukuthi ngalingeka ingakho ngisho kwena ukuthi ngiyazehlisa. Ungitshele kahle. Mase ngisho mhlawumbe ungamane ungalivala ucingo kodwa. Bengize ngilivale sizwe ukuthi usho niqalele lento elingenza isilima mina ngisho ngiyisilima phambi kwami ehlaba. Ngiyaxolisa mpela ingakho ngithi ake ngiconfess namhlanje kwena. Usungasheshi uxolise sisi. Niqalele into yenu. Ngo-2023. Ubaba. Awubaba umyeni kamama ngiswanga. Yebo. Futhi phela bengitshela ukuthi mina ngangitshela ukuthi kwayena uyayidlalela nje uyayidlulela nje shuthi wathi uyadlula kwahlalekayo. Wena kwakuhlula yena ukuthi ungitshele ukuthi umyeni wami kwenzani wena. Cha phela nami ngangitshela ukuthi into nje. Mbhemu phela ngangitshela ukuthi into ezodlula mina. Ayikho into kuzoyima la le ndoda yami belala kephi-ke? La ekhaya la kwakho. Yebo. Kwami embhedeni wami. Ubungekho nje ubusemsebenzini. Bengingekho embhedeni wami emashidini ami. Njalo ngisho ukuthi yabona njalo ngizoyilahla imana ingakho ngisho ukuthi ngake sedlule kuzona uyangixhaphaza sisi. Ingakho manje nami sengizwa ngifila guilty ngoba iy'nkinga zakho ukuzwa kuwena ozoyisho ayikho into ezokhuluma lapho ngicela uhlise umoya ukuze lento nomuntu wami emzini wami. ingakho angithi manje ngizama ukuchazela ukuthi ngifuna ubengangiphoqi. Bahlwele ukungitshela. Shuthi nami into engiyizwele ngiyaxolisa nje. Ubona isilima, ubona isilima, namanzi akenza isilima angithi, ubona isilima wena. Cha sisi cha.
Osami ngiyaxolisa mpema. Kodwa ngiyacela bandla ungalokhu nje ungahlukani naye ngoba ngenkathi ekushada khona lento enhle ayibona kuwena. Ngiyakhumbula nje ade ungixoxela last. Ngikuchazele. Uyabona nje ade ukuthi wena wabona ukuthi ubona lento khona into ayibonile ngenkathi eshada wena ulale kanjani naye okuwesela naye kwami embhedeni wami. phela besishintshe indawo besingalali la kwakho kuphela. Ngeshintshe indawo zonke. Qhubeka mfana. Sengisho ukuthi ngiyaxolisa ngempela deep down ngiyafisa lo thando lwami njengoba ngikhona ngisho emshadweni. Alukho uxolo ozolithola kumina. Alukho uxolo ozophinde nje ulithole kumina wena ungenza isilima. Eminyaka emingaka uzongitshela kulonyaka wena udlala nomuntu wami kwami embhedeni wami. Ayisizikhiphile kumina ngitshela. Phumile kimi. Angisazi ukuthi ngithini manje Nkosi yami. Umsizane ukuthi ngingakufici kwami ngoba ngifica kwami zokuxabana nje kahle futhi ngiyexabana futhi uzoboshwa ngiboshwele wena mina namhlanje. Ingakho ngizehlisa nje kuwena ngoba ngifuna lo budlelwane bethu angifuni kuphele ukusuka kude kakhulu. No, ingakho ngiqolisela kona ukuthi ubudlelwane bungapheli. Ngiyacela bandla. Angithi ngikwazile nje manje ukuthi ngikhulume nawe ngoba ngiyabona ngangitshela ukuthi phela ngangitshela ukuthi uyadlala umuntu wakho futhi naye wathi uyezwa la njengade ungitshela nje last week ukuthi wena yebo phela ngiyaxolisa nje kodwa kumele ngikusho lokho. Umuntu wakho ushema ngifuna iqamanga ingakho kumele umlwele uyawushaya umsebenzi. Hawu Zwanini uhlule yini vele ukuthi uzongitshela phambi kwama-TV uzongivulele kwama-TV inkinga yakho uhlulele ukungitshela sisendlini sobabili. Cha phela ngithi manje bengiswela indlela engizokutshela ngayo ngoba manje angisazi ngiyahlule. Inkinga enkulu ukuthi umyeni wakho ngithembe ngithi asiyeke lento akafuni. Manje ingakho ngithi angcono-ke kube ukuthi nene sizalana ukuze ngikwazi ukuthi noma njengoba enqaba nje yena angimazi unqabelani. Ngizomtshela 99 ukuthi hayi namhlanje lento ebesiyenza asingasaqhubeki nayo. Qhubekani nobabili njengoba nishadile noba nobabili niqhubeke ningiyeke mina ngoba ngiyacela sizicela ungamiyeki bandla ngiyacela. Ucelwa yimina njengamanje. Ukuze uzophinde wena uphinde ubuye ngeke yabo iphutha lami ngiyalibona ngithi nje manje njengoba ngilivuma kumphakathi wonke iphutha ngiyalibona iphutha engilenzile ingakho ngize lokho bakuthiwa besisazoqhubeka phela bengeke ngize mina lana. Ngiyaxolisa sisi ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa ngicela bandla nilungise. Mina bengakwazi ukunelisa umyeni wami wena ukwazi ukumnelisa. Ubumnelisa ngoba mana ingakho ngithi mina lento aza kushadela yona izobe isakhona ngoba ngizobe sengisukile mina ngisiphazamisa ngoba yonke le nkinga bezikhona bezingekho mina ngingakangena empilweni yakhe. Nje sengizosuka empilweni yenu nizoqhubeka niphile impilo e-right ingakho ngithi mina kuwena ungamiyeki bandla ngicela uqhubeke naye mina ngiyahamba kodwa. Usulele qhubekani yena obabili mina ngiphumile mina ngiyaphuma mina. Sala wena ngithi wena ubhizi naye qhubekani nibe busy. Hayi angazi nami kwenziwa njani okunje. Sizwa kanjani? Ayi ngizamile ngiyahluleka. Akafuni ukuzwa lutho kona-ke angimsoli angimblame futhi ngempela kufanele nami nje uma ungayibhekisa kumina lento uyayibona ukuthi kuzongithatha isikhathi ukuthi ngiyamkele nokuthi-ke uma umuntu oclose kuwena kunzima kufana nokuthakathwa umuntu osegcekeni kunzima ukulapheka. So naye ngokunjalo lesilonto engisivulile kuyena ngiyafisa ukuthi ngelanga alithole ibhandishi lokusibhandisha. Ngiyakuzwa. I love that about you ukuthi yena uyakwazi uthatha i-accountability of ama-doings akho and ukwazi ukuthi mengeke kube lula even if mekuwena. So obviously nakena akukho lula. So asimnikeze isikhathi. Mhlawumbe isikhathi mesihambe sobe sesibona ukuthi mhlawumbe kuhamba kanjani. Njengamanje nje unayo yonke right ukuthi
phendula indlela aphendula ngayo because iyaqala iyafika isigaxa nje esinzima kabi uzombuka kanjani umkhwenyana wakhe mesefika lapha yabo kuningi nje okusekhanda so nje I pray ukuthi igcine kulungile sithandwa sami yeso Ngizoyisola kakhulu if kungenzeka noma yini between oyedwa wabo angikuqhamanga ngeke ngiyixolele ngoba yimina ayikhozayo yonke le nto as much as sisi ngingasukanga mina ngazi lokhu nje kumuntu esithi yena umuntu esilisa owangibona wasathe hawu yabo ngile ngishaluza phambi kwakhe kanti umuntu ke nami ke phela umuntu esifazane nga-attracteka ke nami ngendlela enga-attracteka ngayo but manje senginokuyisola ngempela ila ungena khona uselfish ukuthi ngoba umazi ukuthi umuntu kamngani wakho akufanele uhloniphe umngani wakho ubonja bomuntu wesilisa ngeke ubushintshe kodwa kumanje nawe njengembokodo nje ukuthi angenzi lento umngani wami amadoda ayizinja kanti enziwe yithini bukele Black Life TV siyaqeda la udaba lethu mina okwami ngicabanga ukuthi sekungifanele ukuyideda inkundla usesimnikezile ithuba Black Life TV uthi aconfess ukudadwa umngani wakhe and wa-confess umngani wakhe alisasangahla udaba of which that is expected simply because phela ushadile lo muntu mfethu and umyeni wakhe lo and umngani wakhe lo njengoba ngeke ngachaza eqaleni ngasho ukuthi isenzo sakhe sinobunyuka phakathi because ujikele umuntu oseduze kwakhe waphinda futhi kwabo yena ovulile umyeni wakhe for isikhathi eside iminyaka eminingi akukona ukujaja kodwa kwama-facts esiwabeke etafuleni ukuze sikwazi ukuya phambili kuzomele silikhulume leliqiniso elingafuni ngalo thini mina Umlangeni Magasela ngiyidede inkundla ngithanda ibhadi siphinde sibonane kwi-episode elandelayo sengiyemba.